Sinibingelele siphinde sinamukele eMakhaya TV kuyintokozo kuphinde sibuye sibonane bafethu emva kwesikhathi isikhathi eside kangaka. Kodwa nginiphathele indaba ezimnandi siMakhaya TV siyakhula sibonge kulabo subscribers. Sicela niqhubeke nipresse usubscribe nipresse inotification. Niphinde futhi nipresse ulike. Bafethu sesihlobene nabakwa EasyBet. uEasyBet inkampani enkulu ke la eSouth Africa. Yama-betting company, yama-betting site, amaphanta ayayazi kakhulu. Bafethu, iningi indaba enginiphathele zona no-EasyBet osiphathele zona. Konke lokhu kungenxa yenu. Kodwa njengamanje asiqhubeke ngeindaba esijwayele. Esihlezi sisho sithi kusekhala indaba la ekhaya. Okumnandi ukuthi azile ukuzoxoxa indaba yami. Azile ukuzoxoxa yakho namhlanje. Kodwa sizoxoxela nangu sisi nawe uzosixoxele yakhe hayi kamakhelwana akhe hayi futhi yasestradini sakhe. Bafethu angingathamuzi kakhulu. Azivele sihlala udabeni. Sisi wami sikubingelele. Siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Hayi ngiyabonga kakhulu bhuti. Ngizothanda ukulifihla igama kwamanje. Ngizothanda ukulifihla. Ngaba nesigameko la nomnex wami. Umnexi ngangithandana nomfana nje wangasekhaya nje estradini sangasekhaya. Ubhuti lo besebenza emakhumbini. So mangabe ngithandana naye lo mfana ngingazi mina ukuthi ukhona umuntu ajola naye ngoba mina ngangayena vele umuntu ohlala emalangeni ngangibuya ngaleso sikhathi. Sengishila igama lendawo but it's fine. So usisi lo mayefika kubhuti lo bengithandana naye ngaleso sikhathi mina ngakhulelwa. So mangabe ngikhulelwa ingane yami yokuqala intombazane ubhuti mangimtshela akasezwa lutho nje ngami usenenye intombi nje izinto zami nje mina seziyabheda kwaze wafika isikhathi la ukuthi khona usisi wamahamba ekhona straight maye yakhona bafike baphika kuphika nomzali kamfana okusho ukuthi intombazane eyakwenza masengizwe yakwenza kona wonke umuntu osegcikeni ngoba akekho umuntu owayengayithandi. Mangabe khamba isikhathi ke ngithola ingane yami it was 2012 April. Mangabe ngimthola ugirl asikhulumisani vele nefamily yakhona baphikile njena yonke into nje ihliphizekile. So ngiloke ngihamba ngabantu ngilibele ngihamba abantu ngaze ngathola umunye umama ke wakwazi ukuthi angisize. Lo mama ekungisizeni kwakhe wangisiza ngezinto anginikeza zona zokuthi angigeze at least ke bamukela ingane yakho abanjalo. Kodwa usisi into ayenza kumina eyokuthi mina ngingabi nayo umuntu wesilisa engithandana naye. Wonke umuntu wesilisa engithandana naye akangilontunje nje. Akaqhubeki nami uyangishiya kanjalo. Ngiyakuzwa kahle impela sisi wami shuthi uthi usisi okufaka into njengesichitho like. Kodwa ke ngiyengithanda mina ukuthi indaba singayisummarize. Ngifuna ukwazi before nihlangana nobhuti. Uthe usisi wakufica khona endodeni. Ngifuna ukwazi irelationship yakho nobhuti usisi engakafiki. Yabo or ubani wafica omunye endodeni ngoba nalapho mhlambe ngithe ukungezwisisa kahle. Sacela usisi mhlambe asichazele lapho. Usisi wafica mina. Usisi wafica mina endodeni maye ngifica usisi nayo yajola ngithi nogayi nanokuthi mina angihlale ngithi ngasekhaya so yena unesikhathi sonke ugayi naye. That is why ugayi abanegunya lokuphika lokuthi ingane akuyona yakhe. Ingane yakhe ayiphika. Yebo wayiphika kodwa ke kwahamba isikhathi la ukuthi ingane isizelwe yaba nenkinga ingane then usisi wami wayithathwa yisa khona kulomuzi wathi ucela bambhekele yona kwakusakhona ugogo wakhona ke ozala umama kamfana lo waphika. Ugogo wakhona wathi nje lengane asikho nanesidingo sokuthi izibhekwe eyali ekhaya. Kodwa still mina nogaya sikhulumisani akwenzeki lutho until namhlanje njengoba ku 2024 into ingane ya 2012 but asibhekani. Kodwa ugayi uyayinakelela ingane uyazenza izinto ofana azenze enganeni. Hayi uyazenza zonke izinto ngoba njengoba kwashona umanga lo nyaka ka 2012 ngangakade. So makushona umanga 2012 ngifuna ukuza la eThekwini ngizofunda. Ngangizokwenza i security khona la eThekwini. Mangabe ngenza leyo security
uma akekho usisi wami akekho nawe uyafunda nje akukho lutho ekhaya. Ngase ngacela ugogo ngoba kasuku right vele ugogo nami ningani namanje ugogo sa right umuntu nje esingabhekani naye esingakhulumisani esingabingelelani ngisho sihlangane ubaba wengane nontombazana. Ngacela ugogo ukuthi angihlale nengane ngizobuya ingane ngiyithathe. Nangempela ugogo avuma ethatha ingane athi vele ana inkinga ngoba uyazi vele ukuthi abazali abasekho. So ugogo mayethatha ingane ase athi mase sengibuya mhlawumbe ngahlala inyanga ezo9 mase sengibuya gogo ngisacela ingane akhala ugogo yabo nami ngokudabuka ke bese ngithi no hayi ayikho inkinga ngoba vele nami ngumuntu obhizi ungamthatha anginankinga ungahlala naye but mangimfuna ngicela ukuthi singaxabani ngoba nanamhlanje ingane isahlala khona. Ingane yakhe ihlala nogogo wesoka lakho naye futhi ubaba i-ex baba kusalona isoka i-ex i-ex yakho. So ingane ihlala kubo kahle kahle. Mhlawumbe ikhona izinto i-ex eyazenza mhlawumbe njengenhlawulo. Azange enze lutho baba ngoba kunengane yala ayizala kuyona le ntombazane ubaba ayithola ubaba wazi ingane lezi u-ex yami wathola ingane nalosisi but wakwazi ukuhamba ayokhokhela le yangane yokuqala washiya le ife embuza omunye uanti wami ukuthi ene uyenziswa yini lento yenzayo yesebuza uma mfana ukuthi why nenza kanje ukuthi nikhokhela ingane yokuqala nishiye le nikhokhela ingane yesibili nishiye le eyasiswami ekuyiyona yazalwa yokuqala ingoba yini impendulo yamama engayithola ukuthi le yangane sanubaba noma wayo manje inkulu ingcindezi ababhekene nayo noba abantomazana ukuthi kumele bazokhokha kusho ukuthi mina ngoba abazali bengekho ayikho ingcindezi yokuthi bona kumele bakhokhe. No ngiyakuzwa kodwa into ongathi iyona ebalekile ileyo ukuthi umnakwenu wakuthakatha ngokusho kwakho nawe uthe kuze umfolo wayivuma ingane khona umama wakusiza. Ngicela ukwazi ukubona nini ukuthi umnakwenu ukuthakathile and ukubona ngoba kwakwenzekani. Ngiyaqonda ukuthi ushilo ukuthi abantu othandana nabo bayakushiya but since ubaba wengane esekhona kwi-picture ungakaqomi omunye umuntu wakubona nini uthi kahle kahle ngathi ngithakathiwe la noma wahamba kuzo? Ngazama ngoba kusakhona usisi wami omdala ngiyamtshela usisi ke umfana oqala nje ngathandana naye angisiyena umuntu othandayo abafana kakhulu angiyena nje lo muntu ngoba ngahlalo aphelele aphelele waze wathula waze wakhula nje emdala. So kwayimangiqoma ke ngebhadi lelo mangiqoma ngathana nomunye uGayi ngaba pregnant. uGayi mangimtshela ukuthi ngipregnant wathi no akunankinga. uGayi wase waboshwa ekuboshweni ngakhe kwaba izinsuku ezintathu but wabuye engasangifuni le ngane yesibili nje ngayiteta engasangifuni. Like uma uyintombazane ukuzizwa ukuthi no man emzimbeni kunento engekho right nga uzizwe wena uyifile wena. So end up ngihamba yabo ngihamba abantu abaningi ngoba ngaze ngabuya ko Port Shepstone ngihamba for lento leyo ukuthi yini kahle kahle. Kwaya ke la ngaze ngatshela umunye umama ukuthi nginezintwala and le zintwala ngifa kumna kwethu. Mangabe nami ngiyeza ukuthi no esithweni sami hayi ngiyababelwa impela kodwa ke ngalesa sikhathi mangicabanga sasingana kulento leyo mashefa nani sasingakayinaki. But kwaya ngaze ngayibona ukuthi hayi nazi ngempela ngazama ukuhamba yabo omunye umama wangisiza kodwa wangitshela wathi lento le engimele ukuthi ngikwazi ukuthi wonke umfana engizothandana naye uyena ozongishiya ngeke azashiwe yimina. Kodwa uma ngathola umuntu ongasebenzisa lo muthi owasetshenziswa ile ntombazana noma lo mfula usebenzisa uyena umuntu ongangisiza ke loyo engaphela. So ke uGayi naye wangishiya kanjalo libele qhubeka isikhathi ngijola nabantu ngihlukana nabo ngijola nomuntu ngihlukana naye kuyimanje ngeke ngizwe ngisho mina ukuthi khona umuntu nje o serious mhlambe engathi manje mayefona ngingaxhuma So kwahamba isikhathi ke last year 2024 le ngashaya khona ifinal yokugcina ke lapho 2024 ngiyahleka ngoba kuyahlekwa yazi
2024 okusho ukuthi mawubala from 2012 ufika ku-2024 manje akekho umfana engike ngithanda naye kube mina omalayo angimali umuntu mina ngimane ngihlehlele ngihambe okusho ukuthi vele ngisuke ngamthandi but engimthandayo ngiyaye ngidinga incazelo yokuthi yini into eyenza ukuthi sihlukane so ke lo wa last day ekwaba yi-final yokugcina umfana wahamba 23 December emakhaya mayehamba 2023 ehambe emakhaya sithandana kumnandi ku right nje yonke into singahlukene namuntu but ngumuntu obanamaphupho once ngaba nalelo phupho engiliphupho ebusuku eliyisichitho abantu bayazazi ke izichitho eziphupho ebusuku vadane yonke into yami ihliphizeke kanjani hayi uGuy mayehamba ke ngalo 23 ngiyafona ubhudayi akatholakala aze ayibambe ifoni athi ngakutshela ukuthi nginomakoti emakhaya hawo bengakwazi ke lo then ke ngibuza ubhuti wakhe athi hayibo uyakuhlanyela loyo wena naye ngimbuzisisa uGuy athi hayi uyadlala sonke ke lesikhathi from uDecember uzobuya ngoJanuary sekuzovulwa nje izikole asifonelani akenzi lutho mayibuya ngoJanuary ke sengiyabuza hawu bhuti yini inkinga kongathi nje awusekho mnandi asibonani ngalesikhathi efika sikhuluma efonini kodwa udlula kumina every day mayedlula okay ubhuti lo angakhombisi nje ukunginaka phela isonto lokuqala phela lesibili then ngimfonele ngolosihlanu ngithi hayi ke namhlanje ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle yini enkinga ngami ngimbuze ngicela ukukubona athi ngeke ngize ngikwazi mangibuza isizathu umfana akangitsheli ngiyabona umuntu masumphusha ukuthi ufuna ukumdina nawe ukuze akhiphe lento leyo ufuna ukuthi ayisho ngamlonto nje ke ngaze ngamphusha wazwafikele esiphethenini sokuthi akafuni ukungibona sihlangane ngelinye ilanga manginyuka ngesitolo nangu naye bese ngiyambuza yini kahle kahle inkinga yakho vele athi umfana kanti akuhlukwana yini into yadisiyeke January into enzeke ngoDecember udlule then manje ngoJanuary makuhamba ke futhi isikhathi noGuy sesihlukene like zihamba inyanga then kuthi ngoMay ngizitholele nje uGuy yabo masamantombazane lento yokuxoxa le engafuneki akangeke ngiqedelele ngendaba kaGuy ubhuti lo bese nginayo uma but nginaye uma engiba neconfidence mangithi ma so ngihambe ngekuma ngeke senginenkinga manje inkulu mana athayi sengathi sekuyisikhathi ke manje sokuthi kiwe kumhlaba yalingana angikwazi lapho ikhona imoto ekhaya yakhe lo mama engimshoyo ukuthi uma wami hayi ke kuhanjwe ke kiwe lapho masifika lapho lo baba esamthola ngeke ngilisho igama lakhe but wangisiza cause ntombazane ngayibona life nasebusuku isizothatha izinto zazo yayifaki so mangifika ke lapha hayi lo baba akayenzeke lento yakhe ayenze ngisasingilivele ngihlalele nje angenze lozo zinto ayikhiphe futhi le ilwane noma lezi zinto ezayifaka kumina bese kiwe khumfuleni wangakhona athi ukhonto uzoyibona ezokwenzeka lapha kodwa sina ngesibona izobona wena wedwa ngingayibona emzimbeni wami kwaphuma into noma ingaphumanga kumina but kwathiwa into engizoyibona lapha into ezobe iphuma kumina esiqini sami somzimba so mangibona ngabona into engathi angazi noma ngathi imfene noma ngathi ikati noma yini kodwa nje kwakushwaqa inwele like kwangathi kunento esuka esikhumbeni sami because nangakusasa umzimba wami omaholoholo kumuza umuntu mangabe emaholoholo nje emzimbeni hayi nami sengize ngiyathuka ngazi noma ngiyagodola ngoba sesisethunzini la noma ngiyathuka ngifuna uku-understand lokhu uthandana nabantu bekushiya kwakwenzakalani mhlambe ngoba othakathe ngesimo sesitho sangasese makuthiwa mhlambe nithola nethokozisa ngokwabantu abadala kwakwenzakalani kuwe kwakukhona into ehlukile noma kwakunomali ukujabula kwakho noma mhlambe maniqeda owadu naye wayekhombisa ukuthi ngathi akaneme baba kwangenzeki njalo ukuthandana nje kwethu hayi kwakumnandi because
Uma uthandana nomuntu nje usaqala uyazi kuba mnandi and mina akangena umuntu ofihlayo. Ngiyayipostela nje ngingabi na stress because vele suke sithandana nomuntu futhi usuke yedwa usuke bengeve bebabili noma bebathathu. So mangabe ke ngithandana naye umuntu sithandana kube mnandi kodwa uzothi uyabona nje umuntu useyashintsha esithubeleni noma sikembedeni ayikho into errong ayikho into ehlukile kumnandi nje yonke into imnandi umuntu azathande wena nezingane zakho kodwa ekugcineni nje umuntu uzoyihambela nje akushiye engavalelisanga engazange azavalelisa. Shuthi usisi lo owakufaka isichitho wasifaka hayi ukuthi uhlukane nobaba wengane zenu kuphela wasifaka sasala kuwe ukuthi wonke umuntu ofikayo akunyanye nje. So waya wabahamba abantu koPhosha Epstein wazofika kwaMhlaba Yalingana. Kodwa phela ngabe uyayisho kwinyanga kodwa ayikhokhanga. Singaze siyipromote ibone sekugcwele abantu inyanga kwaMhlaba Yalingana. Ngeke sikusho ngoba manje kugcwala abantu lapha engasakhokhi ukuthi siyipromoteini. Ususizakela manje? Ngisizakele baba. Ngisizakele. Nanokuthi ngiyazi ukuthi baningi abantu besifazane mhlawumbe abafuna ukukhuluma nabo ngezinto ezabehlela efana neyami. Because ngiyazi ukuthi akumina ngedwa. Nami mina sengibhodlile kodwa kenzeka because manje vele ngeke ngisho ukuthi kunobudlelwane engibubona noma kunani engibiyona eserious nje angazi ngumuntu oyihlalele nje ake ngithi okwamanje ngisayihlalele because nalo engithi ukhona naye anginayisho kodwa kona mina namaphupho engawaphupha nezinto engizibonayo yonke into isisukile kumina nami ngiyazizwa ukuthi no ngiright ngiyintombazane manje. No hayi ngikuzwa kahle futhi ngicathi nababukele emakhaya bakuzwa kahle. Okumnandi ukuthi namhlanje usisi inkinga yakhe wayisolve. Waya kwaMhlaba Yalingana kodwa kuzosihlebela thina ukuthi waya kiphi inyanga ngoba egcineni baningi abantu abalifuna lolu sizo leli. Yabo? Lolu sizo liyadingeka abantu abaningi bayalidinga baningi abantu abashana ngezichitho izichitho ke into ehamba phambili kubantu besifazane angazi ukuthi yini le eyenza ukuthi beyithanda ngayo cha mbukele emakhaya asivale le show sikukhumbuza ukuthi ungakhohlwa ukulike ucommente usubscribe uphinde ushare nale video le kwamanye ama social media i-video ya esixhasile yakwa EasyBet ngizoyishare imininingwane ngicela niyicheck ku Emakhaya TV khona ama video engizowenza ngiyacela nijoyine ku EasyBet ningene kwi link engizoyifaka la ngaphansi maningena ufika ujoyine ufaka ama details akho la kuzothi afaka i-promo code ngicela nifake i-promo code ezothi STHE 50 okuSTHE omkhulu STHE no 5 no 0 lokho kube kusiza kakhulu ukuthi siMakhaya TV sikwazi nathi ukuthi sithole nyana okungamasentinyana sikwazi ukuthi sitravel siyoshutha umuntu okwamhlaba Yalingana siyoshutha umuntu ose Bergville siyoshutha umuntu ose Eastern Cape lokho kuyasiza kakhulu sikwazi ukumaintaina ibusiness siqhubeka sinilethele indaba ezimnandi. EasyBet ufaka le link engizoyishare la ufaka icode ethi STHE 50 nawa ama benefits ozowathola ngokwenza njalo ke uzothola u50 i-voucher mangakwenzanga ngecode ethi STHE 50 uzothola 25 kodwa wakwenza ngecode ethi STHE 50 uzothola u50 uthola ama spin 25 kulaba ababheja lokho kuspin amahala awu25 uzozama ka25 uzothi ke masubhejile mawubheje ngemali yakho every makuphela iviki bazokubuyisela u15% if ubudliwa let's say ubheje ngo100 kuzothi makuphela iviki bazokubuyisela u15 ukuthi zama futhi ubuyise imali yakho uphinde futhi uthi mawuqeda kufaka i-first deposit yakho bazokunika u150% let's say uqala ukudeposita wafaka 100 bona bazobe sebekunika u150 more bafethu ayikho ideal nje uzoyithola kwenye betting site ayikho enye site yokubetha